Ingonyama yamaZulu isilo uMisuzulu kaZwelithini uzwakalise ubuhlungu anabo ngokuxoshwa kwezigebengu zakwamanye amazwe ezingena kuleli ngokungemthetho. Kanti uBheki Mtolo uthi ake kuhlale iPhalamende ke kubuyekezwe ama-benefits nama-privileges kaJacob Zuma as a former head of state. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma. Sanibonani. Ingonyama yamaZulu isilo uMisuzulu kaZwelithini uzwakalise ubuhlungu anabo ngokuxoshwa kwezigebengu zakwamanye amazwe ezingena kuleli ngokungemthetho. Ongangezwe uthi kunesizwe sakhe esiseZimbabwe kaBulawayo kanye naseMalawi okumzwise ubuhlungu obukhulu ukubabona behamba. Uphinde wadada isixwayiso wathi asoqaphela Zulu ukuthi sixosha bani ngoba akuyena wonke umuntu obhaliwe esiphongweni ukuthi unguba obani abalulekisilo. Yazi ngeke ngayibuza lento. Whoever owalulekisile Nkosi yami ake nisincengelena ayokhothama eduze kongangezwe lakhe amchazela ukuthi labantu esibaxosha lana zigebengu sixosha igebengu ingakho kuyi anti illegal. They are illegal in the country. Baphule umthetho wezwe bangena undocumented. Si uqala nini ukuba isigebengu? Uqala the day you disobey the law. The day you break the law nje usuyisigebengu wena. So kufanele ubhekane nomthetho. Umthetho ke uthi awuvumelekile ukuba kwi-country ungenawo amaphepha. Yilabo bantu esibaxosha sixosha igebengu thina. Sixolise. Isilo samabandla asigcinanga lapho siqhube sathi asiwona amaZulu ngokuphelele kodwa singamaZulu awu-half kushisile. Ongangezwe lakhe ongangentaba zikaZulu uhlanga lomhlabathi indlulamithi yamakhosi the whole king of the Zulu nation uthi asiwona amaZulu ngokuphelele. He's taking a public platform utshela isizwe ukuthi asiwona amaZulu ngokuphelele siho-half uthi amaZulu awu-half kusho ngangentaba zikaZulu. Uyisizwe sami ubuhlungu esikwabulawayo eZimbabwe namhlanje sixoshiwe Zulu omnyama umsilikazi amashobala. Kunesizwe sami eseMalawi inkosi umuntu mhla ngithatha isihlalo onke lamakhosi ahlonipha lesi sihlalo anokhetha Zulu ukuthi ngixoshwa bani ngoba sibhaliwe ephongweni sizingobani. Akekho umuntu ongathi la uZulu ophelele akekho nonke no-half. uBheki Mtolo uthi ake kuhlale iPhalamende ke kucutshungulwe kubhekisiswe ama-privileges kanye nama-benefits kaJacob Zuma as a former head of state. Umtolo lokhu kusho emva kokusabalala kwevideo kaJacob Zuma ese-India evakashele u-AJ Group. Hayi man khona into engahlangani la. uFloyd Shivambu a former secretary general we-MK wahamba wayovakashela uBushiri. uBushiri uyafuneka eSouth Africa is a fugitive. Uyafuneka ukuthi azophendula ngamacala asolwa ngawo. Wabaleka wangaphinde wabuya. Uyayizwa lona. Uthe mayibuya waxosha yamxosha eMK. Right? Yaqala yakhipha istatement yathi akathunywanga yithi. Emva kwaloko yamxosha. Umkhulu uyasuka yena futhi uyahamba uyovakashela amagufta. Amagufta ama-fugitive eSouth Africa ayafuneka ukuthi azophendula uzuyasho uNcamalala Lugathi uMantomela uzuyasho uNcamalala uthi ngizovakashela umngane wami omdala and waxoshwa eSouth Africa ngabantu abathile ababemsola and uZuma wayesolakala nabo labantu labo ukuthi kunokukhwabanisa abakwenzayo during his presidency. Uyasuka yena futhi uyova ayingeke excuse. I think as South Africans, especially national government and parliament, they must discuss the visit of former President Zuma to India and to meet the Guptas. The Guptas are fugitive for justice in this country. They are criminals, they are fugitive. Now, the former president is got privileges
as a former head of state. Now, one thing that must be discussed, does he really still deserve those privileges of being a former head of state? Nsuku zaphuma sihlezi sihlangana nempica abadala nansi impica aba old yanamhlanje. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo ungakhohlwa ukuthi izindaba ze SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.